usobabusakanza nabantu babusiwe wena people when you're not blessed. kade waqala ukusonda You've usizilukudla fasting food. awuyithola impela naku udokotela Here's the doctor. umuntu ongenawo umsama A kaphumeleli person who doesn't have an altar will never succeed. njengoba ngithandaza la As I'm praying here, nginomsama ekhaya I have an njengoba altar. ngifaka isiphandla As I put it lesi in siphandla this room, ngisifake ekhaya I put it kunendle ekhaya There's a yomthandazo hope and yomndeni hope praying for the family. abantu bakhohlwa ngamasonto People are praising of their churches. elami isonto likhulu My church is big. likhulu nje abantu bayahlupheka phakathi People are suffering mina inside. ngikhuluma ngenqabeni I speak of ma it. ungeza kusasa When you come to kugcwele God, imoto la cars will be full. bafike bengenaso batholela umprofethi They uqala got it from the prophet club. ukukhona ngesonto sinawe la abantu begcwelela People be okunye ezobonga imoto etshalule be thankful. every Sunday bayabonga abantu nawe uzobuya phela uzobonga believe enhliziyweni yakho In your heart, indaba sewuhambe kakhulu you went bakudla out nemali and then you spend money. bakuphatha nokuphatha They even made you their works upon you. awusakholwa You don't believe anymore. bakunika lezinto washukumisa ekwenzeni They made you make things. namanje usinto waseyikoleni Even right now, you have ungashonisa debtors. umuzi kayihlu uyafa Your ukhona father's home is dying, but you are there. angiphakamisi la Not praising myself. ngiphakamiswa The umsebenzi word praises me. hamba kusasa uyovula uhlelo lwami channel wena ubhekile ekuseni ngo-9 kusasa 260 channel uzobona abantu bebonga ubona iy'mangaliso See miracles. la kunojehova khona Where there's Jehovah, kumele kube khona imisebenzi there must be work. umsamo wami nangabe uclean When your altar is clean, kuzoba ney'hlanhla ekhaya you'll be lucky at home. kodwa manje abantu bayakhola ukungilalanda Listen here. angishumayela intshumayelo lapha I'm not kuHezekiya preaching of Hezekiah and John. abantu bayakhola ukuthi ekhaya People can do things at home. baye emathubeni akini They go to your family graves. bathatha umuntu wakini They resurrect your family bafike members. bamfuse They resurrect them. baphinde bamsele ekhaya bamsele ekhaya Take them back at home. lo muntu ubizwa ngokuthi umhliwa That person is called a zombie. lo muntu uzodla yonke into la ekhaya The person is going to destroy everything at home. abantu abashadi People don't get married. They don't have money. ngoba kuvuselwe ukethuleni Because that person is resurrected in the lo muntu grave. kuthiwa yena The umhliwa person called a zombie. bese bakhona amanzi amnyama Then dark spirits and waters. wonke umuntu ekhaya angaphumeleli ekhaya All people don't succeed. Money doesn't stay. kanti kuphethwa manje lawa amnyama ekhaya They've done dark spirits and waters at home. amanzi amnyama aye aphethe umuntu ongaphakathi It's made by a emndenini person okhonayo ukufika who emsamo can get to the altar. bese bakhona isiphokhi And then there's a ghost. kuzothiwa uma nihamba niyofuna When you go searching, kuthiwa kunomuntu ofakiwe there's someone who's put in your family who doesn't belong bafuse here. umuntu ongayena okwakini They resurrect a basabekhaya person who doesn't belong here. ngesikhathi sihlaba lo muntu uza By the time you ngaphansi slaughter, uvala yonke they into close everything at the altar. kuthiwa isiphokhi That's a ghost. ngoba zonke izona ebengizenza namhlanje soba ebusweni bami enokhulu
You know what I'm about to say, you maybe seen it. Khona insizwa ebila leza nyama. Past months there was another man. Ngikhuluma ngento oyibonile I'm oyazi. speaking about something that you've Oyibonile seen, TikTok. that you've seen on TikTok. Insizwa lena izinto ayilungi ekhaya. This man thinks are not going well at home. Abantu bayagula. People are sick. Mabethi bahlezi endlini. When they're sitting in the house, Kuvele kuqhamuke ixoxo. a frog just appears. Bathi ixoxo lakhona But the frog, alifani nexoxo. it's not like a normal frog Lekola silimhlaba. that you know. It's a white frog. Uma bethi bajaha la endlini When they chase it, ivele inyama. it disappears. Mabethi bahlezi When they are sitting, endlini iqhamuke futhi ixoxo. The frog appears. Mabethi bajaha inyama. And they chase it. Enjani ixoxo what kind of a frog engabambeki. that you cannot Ngoba ixoxo catch? yakhona ukubamba. You can catch a Uthatha frog, usawuthi take uthenge salt usawuthi. and kill it with salt. Enjani? What kind of a frog is this one? Abantu bathakatha. People are sorcery. Niyazi ukuthi abantu bakhona ukuthakatha ngotshwala. People can Ukuthi do issue with aphuze alcohol. utshwala noma engasathandi. A person may drink alcohol even if they don't want to drink. Athi omunye ngiyabiyeka. Another said, I'll leave. Sasa bile. Tomorrow they go back. Sasa I'm bile leaving. khona. Tomorrow they go back. Kanti bemshaye ngotshwala. They already turned them Awukho into utshwala phela uzufe abantu. others. You even die. Bathi wathola imali nje imfuno otshwaleni. If you get money, you Akathenga isigrosa nomfazi. buy groceries even if they're married, even their Ngoba wife. isilwane lesi. Because there's an enemy. Esikuholela ukuthi awuphuze utshwala. That is leading Mayithola them to imali nje alcohol. yokuqala utshwala. The first thing they get Lokuye ebusuku engasenamali. come back Ungekho and mgrosa sebeyithatha yonke esipokeni. Kanti lokhu ukuthi akazenzi. Wenziwa ukuthi usetshenzwe ngotshwala. they are worked upon by alcohol. Angazi abantu bakhaye kanjani la ngaphandle. People are troublesome out there. Usebathela umuntu This person was ivele ixoxo. the frog Uma appears. besibajaha abantu When they chase banganyana. it, it disappears. Wenzela ekhaya. Came here at home, Kade bikho. you were there. Afike wathola iwasho zami. Took my materials, Ngambekisana. put a hand on him. Wathola insebenzo esipikini. You got a material of a name. Wayithatha insebenzo esipikini. He took a material of a name. Wahamba ngesekhaya. He went and made the home strong. Wathatha isipikini washayela phezulu He took a esikhapheni. nail and hit Wathela zonke it izindlu. and nailed Bathe behlezi. it. When they were sitting, Nali ixoxo. here's the frog. Qathi. It's there. Uma bejaha When they chased it, lathithibala. couldn't move. Wemntanami. My child, Abathakathi bazothithibala. your enemy, Izinto zabathakathi zizothithibala. the sorcerers, Uthi nyamababa. say yes, Ingelosi. the angel Izothithibalisa. is gonna make them move. Laba thixoxo. The frog Thithibala ixoxo. couldn't move. Bathi bashuthi. Then they took a photo of it. After that bathathe balibulala. They killed it after that. Wasenda lo muntu ixoxo efonela ekhaya. Lazi nasikhona lapha. It's also there. Wabuya la. Came back here Sezobona. to be grateful. Nawe uzobuya mntanami. You're also gonna come back. Uzobuya uzopha imali. Uyabona imali awunayo mntanami. Basukhona if you believe uzobuya. Uzomnika imali You're wena. gonna come back and give me. Angiphakamisi la. I'm not praising Kodwa myself. ngiphakanyiswa The umsebenzi. word praises me. Yikho kuthiwa dokotela namhlanje. That's why they call me doctor. Kuthiwa namhlanje. What do they say today? Kuthiwani? What do they say? Dokotela ngokusemthethweni. Doctor. By law. Wasobo professor Professors besikole bazonikeza iziqu. to give me Masters and doctorates. Masters and doctorate. Wathiwa ngokusemthethweni usudokotela. You are a doctor by law. Ngagotshwa nekhaya I was ngokusemthethweni. honored by law. Lento mntana babakufaka yona. Uthi ungawuthola umsebenzi. Uyawuthola You're umsebenzi. going to get a job. Sengasho ukuthi ngisize baba. Say, help me, Father. Ngigeze baba. Cleanse me, Father. Ngisezile esifuthweni. Come into the scheme. Ngizocela ukugezwa. I'm here to ask to be cleansed. Ngicela ukuhlambuluka.
asking to confess konke engikwenzile ekukhuleni kwami. everything that I've done from growing up. Ngicela ukuhlamuka. May you please confess. Abumprofethi. Father, prophet, Ngizocela ukugezwa. I'm asking to be cleansed. Ngizocela inhlanhla imali. I'm asking for the keys of money Ukuze ngivuse umuzi wakithi. for me to raise my family home. Ngizocela umakoti I'm asking for a wife afike akhe umuzi. and come and go Ngizocela home. umkhwenyana I'm here to ask for someone ozongilobola who's going to get married to me njengumuzi and have a home. wami. That is mine. Ngoba kuyahlupha. Elisani zakhe. For doing your hands. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi There's nothing painful like akuyena wakho wethu. it's not yours but ours. Indoda yethu. This is our man. Ithi indoda yami. Say my man. Akufuneki ushera ube yakho kuphela. It must be yours alone. Don't share. Umama wami My wife akashemi namuntu lakini. doesn't share me with anyone. Akathiwa ngisho imali. Ngisho baba bangibhekele zonke indawo. They're watching me. Umisho wakhe nasekhaya Even bangibhekile. at home they're watching. Zonke indawo njengoba ngimele. All places I'm standing here. Ahlubana namanyana. I have sins. Ayithele phela. Let me tell you. Ngitshele the problem. Let me tell you what's going on. As you see me here, Ngani I'm married. nonkosikazi. I have a wife. Akashemi namuntu kini. She doesn't share me with anyone. Akekho umuntu lapho uyithula mnesho. There's no one who's my girlfriend in church. Mawuzela uzofuna usizo. When you're Awusile here looking for futhi. him, you're not here looking for a man. Uzofuna ngikusize. You want me to help you. Ngifune ifoni yakho futhi. I don't want your numbers. Yingakho manje one on one ngiyenzela la. That's why I do one-on-one publicly. Ngoba mawuye officeini. When you go privately at the office, Hayi ekhaya ezenzakalayo. there's some styles that are happening there. Umuntu uthoze one on one. A person Hayi sengene phakathi but sekufaka they close the door. Siyaqala manje igate usayibeka la. Now they put the skirts here. Useqala manje uqala ukungichallenja. They started to challenge me. Noma ehlala nje. Even when they sit. Hey, ayazi mkhumbe sibona ngaphakathi lapha. The behaviors that we see Mina ngiyazi inside. mkhumbe yenziwa. I know behaviors that happen. Isimile obungasiboni ngisho A umayela smile la. that Uzosiphinda ngaphakathi. you'll find it inside. Awubali ukubona la Moses. Hold your minds. Hamba hliziyo. Mawufuna stress hamba jona. When you are stressed, don't Ifoni cheat. yami, awubheka ifoni yami lapha la. It's the phone. Uthuma ifoni yami. Khona la. Mama ngishiye emotweni. Mawufuna stress If you are stressed, hamba jona. when you cheat. Mawufuna stress When you are stressed, besifazane. as a woman, Yiba namadoda awuthuma. have two men, Uzothola stress. you'll get stress. Umbuzo engizawubuza. The question that I'm asking, Awuyibheka ngasemotweni. Nasisikini, ngicela ukubuza umbuzo. let me ask you a question. Sixoxe before ngithatha i-111. Let us speak before I take one-on-ones. Ngicela ukubuza. Let me ask you, Yini le eyenza ukuthi indoda what makes a man ingafuni ukuthi umkayo athethe ifoni? not want the wife to touch the phone, Yeah. his phone? Yini le eyenza ukuthi umuntu wesilisa alonane? Uma bathethe ifoni yakhe nje, aselonane. He can become steady. Yini le eyenza ukuthi uma ngene ifoni, The indoda phone ithathe rings. ifoni The iphume phone ngaphandle, takes the iyoyithatha phone, ngaphandle. takes it. Yini indoda iyogeza le foni etoilet? Why does he go after the phone in the toilet and bathroom? Mama wathethe ifoni, If you touch the phone, ngiyaqeda manje. I'm finishing now. Mama unethe wathethe If ifoni, you touch the phone, wathethe ifoni, touch the phone, akusukile. you'll fight. Ifoni ingozi iyawuhlukanisa umshado. A dangerous phone will make your marriage Iyabahlukanisa separate, abantu. separate people. Ngoba abanye baphethe amafoni Because anamasecret. others have phones with secrets.
nabefundisa abanye amafoni wabo Even the priests, uthe kushumayela when they're preaching, kunegama lelunga lebandla unentombi is a member of the church on the phone. why bangifoni Why are you fighting because of the phone? ngoba kunamanyala Because there are some sins secret diffuse esefonini that are in the phone. abona phela amadoda It's not only nabo men, abesifazane even women, ama-secret secrets. khona igama elithi ihlengiwe There is a name called Shemi. kanti akekho uhlengiwe ubhili It's big, not Shemi. sekekhala ifoni The window phone will ring, the man holds it. leso stress That's stress. bayasazi abanye leso Others know. make bangena ifoni asefona lezakho imfihlo yakho sebebathi ifoni-ke manje ifoni istress-ke manje bayifaka ifoni nge-ate nami nkosikazi euzane hawu usiyababuyayeka iyokhala iziyeke aphinde kuthumele lo This one keeps phoning. sekusolibaba ifoni-ke yahluphela efonini This phone is trouble. yazi labantu laba abantu laba bakwa Trues bahlupha yazi akuyena uTrues It's not true. imfihlo yakhe It's the secret. akalane ngawe Listen, people. akathe ngifuna ukuphumelela You want to succeed. ngifuna ukuphumelela You want to succeed. uma uzanzwa kugeza When you come for me to cleanse you, ungabe nemfihlo don't have a secret. ungakusabi Don't be afraid of me. Speak. lenza ukuthi I did this and that. ugeza Father, cleanse me. I did this and that. awenza njalo When you do so, uzokuvula into zakho you'll open up your things. lesi siwasho lesi akesikusana